All right. Hero. It's a hero. Oh, it's a Superman. Hero. All right. Cool. 1 second, my friend. I want to make sure my connection is all right. The one thing you need to know is ukuthi, especially when it comes to into ezohamba nobuwena, ukuzazi, nani. You'll always hear me speaking about Msam. You'll always hear me referring to a point of reference, which is Msam and personal experience, and will obviously be able to do it. Yabona fethu, asikhuluma iqiniso. Yabona fethu ayikho into enesicefe njengokuthi uthole ukuthi you've got an interest in something noma iyakuhlupha into. Yabona fethu abantu abaningi ekakhulukazi lento yokwelapha hayi ngoba bethanda ukulapha, hayi ngoba bethanda ini, abantu babona bona indlela mhlambe ukuthi benze imali or whatever ne. At the same time, those same people bafune udumo, fame, ufuna ukwaziwa ngezinto, waziwa ngento onganayo, ngento ongayazi. Iyahlekisa ke leyo nto. It's a disgrace. Wazi kahle awunazo lezi zinto kodwa ufuna ukukhuluma ngayo leyo nto because in your mind wena ubona ukuthi it's your ticket to fame or whatever. Let me tell you something. Yabona fethu masikhuluma ngento especially la eklapheni yabo. Abantu fethu they are hurt yabo. People are hurt, bro. People are hurt ngendlela emangasayo. Not just ukuthi mfethu okay baspendile imali, ngiyakubona ukuspenda imali lapha nani, but kunabantu fethu abaphuka emoyeni ngendlela emangalisayo ngokuthi 1 benza izinto engezona, 2 omunye umuntu enziswe into egcinisa imqhilanisa nabantu bakubo yabo, 3 omunye umuntu abone ngathi yena eyakhe indlela inzima, abona ukhazini wakhe athi ayingeke ukhazini wami mina ngathi yena into indlela yakhe yena ilula, indaba yena ngathi yena nje angazi mlethela imali kanjani peace nani. First of all, asifani, asoze safana, ngeke simbathwe abantu abafanayo, ngeke sibe nesabelo esifanayo. Ukuthi uzalwa ubani plays a huge role emsamo wakho. Ukuthi lo muntu okuzalayo uyini plays a huge role. Whether lo muntu unamacala kanamacala nani, it plays a huge role. Ukuthi uyini and what you become thereof. Akekho umuntu ongenaso isabelo sakhe. Everybody unesabelo sakhe. Once you understand that,
ngeke lokuhalelana nezinto lokubuka umuntu la sengiyahala hayi nami sengifuna ukuthi uyimini okhuluma leyo nto. What bullshit is that? What bullshit is that? Omunye umuntu ukhuluma into. Do you know ukuthi there are people umuntu uma enesiphiwo, if I'm going to gift you something, first of all, it has to come from a specific source, which is me. And if I am the source, okupha leso siphiwo leso, I am the one that has to tell you, ngikwabele, ngikunanele, it's okay, ngikulawule, it's okay, kukanje nakanje kanje, nani, yabo? Ukuze understand ukuthi lokhu kanje nani, somebody must have started. Khona umuntu owayiqala leyo ndlela. Somewhere along the line. That's the reason why ungeke uzuyilaphe into engekho kini. Ngeke uzuyilaphe into ongakazi wayibona emsamo wakho. Kunemithetho ekade yabakhona. We were brutally assassinated. Thina abantu abamnyama. Brutally assassinated and removed from igodi zethu. Once you understand lokho ukuthi we were brutally kahle kahle, do you know ukuthi thina ukuchitheka kwegazi kuyichilo kubantu abamnyama? We are not supposed to be people abakhipha igazi in the first place at all amongst each other. That's the reason why umuntu ogwazile obulele akadingeki emphepheni. That's the reason why umuntu ogwazi umuntu owenze akadingeki lapha la ehlinza khona inyama izosimoshela umcimbi wethu, because kuyichilo lo umuntu unegazi ezandleni zakhe. Wena ke dad ubulala umyeni wakho, uthenjisa imali secret society, wathengisa abantu bakuba bathembisa ukuthi yonke into yakhe ezobe yakho nani, and then you think ukuthi uzohuba emsamo. Are you fucking crazy? Are you fucking crazy? Lahlanya la ikhanda lakho. Oqala umuntu osimama akalithethe idlozi. You should be asking yourself the question, why umuntu wesimame engalithethe idlozi? Yes, it's sexist. Yebo, it is sexist, vele. But there is a reason why kunjalo. There is a reason why kunjalo. Ngoba wena kini uyingane. Ekhaya kini umuntu wesimame uyingane. Uma uphuma kini uya kuloya muzi, uyoba yini? Uyoba inkosikazi. Okusho ukuthi nakhona uyoba ingane khona esigcawini sakhona. Ukuze la ukwazi ukuba nesay khona kumele usize umyeni wakhe asungule ikhaya. Once umyeni wakhe walisungula ikhaya, wenziwe izinto amasiko namukelana ngokwendlela yesintu nani, only then do you have a say kuleso sigcawu. Only then usuthelwe ngenyongo wacaca wamukelwa wenziwa zonke ke imukelo zakulowo muzi. Only then sisi. Nakhona futhi awishisa impepho wena. Ungaba khona, you can be present, but wena ukuthi ukhulume, never. Awuyena wakhona. That's the reason why uthi uyafika vakasha kagogo, ugogo abiza zonke ingane zakhe, ebese yena manishisa impepho, yena ayishise wathula sidu bese akhulumisa ingane yakhe endalo mfana. That's the reason why. That's the reason why. Because akanalo ilungelo lokuhuba emsamo empepheni, never. Akalithethi idlozi lo muntu. Usazophuma hamba yeke osibongwana. Usazophuma hamba ezibongweni la yakhona. La emakhehleni bese kusala ba. Esekusala ba emakhehleni. Lapha esibayeni masikhuluma ngomnikazi wesibaya, sikhuluma ngendoda. Sikhuluma ngendoda. Abesunguli, umsunguli, sikhuluma ngani? Ngoba kumele kuhlatshwe umkhonto lapha. Ubani ohlaba umkhonto? Umuntu wesimame? Hawu.
uma kunayo inkosi isishonile inkosi ikhotheme inkosi kumele siyoyitshala. Ubani okhethayo ukuthi inkosi izotshala kuphi? Umuntu osimame? Awu. Yindaba umuntu osimame engekho uma kutshala inkosi. Why? Kumele sitshelane amaqiniso bafethu. We need to tell each other the truth. Lento yokuthenjiswa abantu ukuthi bulala umuntu wakho, bulala ini yakho ukuze uthole amandla akhe nani abantu bakuba angeke basoze bakhuluma abantu bakubo kuwena. Get it out of your head, get it out of your brain, get it out of your system. Labo bantu bakwenza isilima, bayakumoshela, bakumoshela umgcaco wakho, bakumoshela emendweni, bakumoshela kini, bakumoshela iy'nhlanhla zakho, bakumoshela izabelo zakho. And guess what? Once wenza leyo nto mfethu angeke uphinde uthole isibusiso somsamo. Isibusiso emsamo wakho-ke ngeke uphinde uzithole dadewethu ngoba ubahlambalazile abantu bakini. Mina I'll tell you the truth. Ngeke ngishona lena le, I'm not your friend phela mina. Tell you. And guess what? Asesithi khona iy'ngane zakhe ey'ney'phiwo. Do you know ukuthi lezo y'ngane lezo y'phiwo zayo ngeke they will not blossom ngoba kunaleli cala wena olenzile. It will never materialize because of that. Because of that. Abantu bajaha lento yokuhlola. Yazi mfethu lento yokuhlola is very simple. It's extremely simple. Awudingile uhambe eMozambique, uhambe eGhana laphana, uyoniwa ini wethu umsamo wakho. Umsamo wakho wena eGhana. Stop being stupid wena. Umsamo wakho lapha koBruno laphana eMozambique. Umsamo wakho lapha kumsowoya lapha eMalawi. Don't be stupid wena. Haw. Bese uyabuya la uthi uzoduma ezizweni bese uthi umsamo wakho lo. Don't be stupid wena. Haw. Don't be stupid. Stupid. Umsamo wakho is your lineage. Thambo lakini, bantu bakini, umoya wakini, ekhaya kini. That is umsamo wakho. Bantu bakini, it's non-tangible. Non-tangible. Ayibambeki ngisodla. It will never happen. Qamuka ingquza nje yakomunye umusi ebese izocabanga ukuthi izotshela thina la senzeni. Igolo likama wakhe lelo. Egxizini ncile. It's never going to happen. It will never happen. Never. The same people bazibiza ngabelaphi bahlangane babe congregation babe u5. Hayi asambe so testa lo melaphi. You guys have a problem. Yabona amathana leyo ngqondo nidinga ukulashwa. Nizilima, nithuka amathongo enu. Niyawathuka amathongo enu. Niyawathuka amathongo enu manenza njalo. Niyawathuka amathongo enu. Hayi sihlela sami so testa lo yagogo. Hayi sifuna ukumtesta manje uthi uyasibona yini. What you are saying to ithongo lakho is siyambona lo muntu ukuthi manje ngifakele ngidinga lenye manje. Yeah. All right, sure. Oh, so again, ezinye zezinto you need to be careful. Hamba usifaka izinto nani ngoba what you are saying to abantu bakini is siyambona lo mkhulu siyambona lo gogo uthi unamandla. Ake sihambe siyobona ukuthi bayabona siyawazi noma moshele noma siyawazi wenza ini. What you are doing mfowethu, one udala icala kwabantu bakini. Yabo mina nje ngikwenzele example. Baba got very old ancestors, extremely old ancestors. That is why uma uthi uyafika ucabanga ukuthi uzoshaya ngiyakuhleka, I'll fucking laugh at you. Ngoba ngiyazi yonke lento bayingane bonke lapha. I know. The fact ukuthi usacabanga ukuthi wenza inani you are a child my friend. Ingane ihlaza. The fact that you cannot fathom the fact ukuthi what we are doing is not about competition, it's not about clout, it's not about fame or fortune. It's about healing and peace.
If you can't see that, uyingane mfana. Uyingane ihlaza. Ihlaza. Ngeke ungenze lutho. Khohle. Uyingane ihlaza. Tshela straight ke mina, I don't give a fuck. Because once you understand ukuthi healing is within, it's not becoming off, then you'll realize your true strength. You will always understand, oh yeah, ungizwa ngithi mina umuntu abuze emsamo wakhe. I'm fucking giving you power. Ngiyakulapha. Ayizibuze emsamo wakho ngiyakusiza. Because the more you knock on the door of your own ancestors, is the more they will come bazofuna ukuxoxa nawe. It's the more bazofuna ukuthi baziveze amandla abo kuwe. It's the more abazofuna ukuthi bahube nawe ngesimo sani senjeni ithambo labo. Hayi ukuthi ufika ubuka hayi manje emkhulu. Athi sibone ukuthi sonza kanjani ukuthi lenta kubuka engathi ayikho. Baba, I'm still the only one oqhumisa umoya life. I'm still the only one who has a feedback show. I'm still the only one who's done it live, everybody watching. I'm still the only one who's still doing it. I'm still the only one they are all avoiding. Ask yourself why. Ask yourself why. I'm still the only one who puts the challenges. If I'm lying, stitch my video. I've got 5,000 videos on the net. Stitch one. It's very simple, this thing. It's very intentional. And I'm still the fucking only one who's fucking consistent. Ngesimo somsana. Non-stop. Why are you using your value? Why? Ask yourself why. I am intentionally attacking the witches. Intentional. Because they don't have power. Amabom vele lento engenzayo. Vele. It's intentional, my friend. There's no two ways about it. It's fucking intentional. The moment, in fact, you want to categorize something and you want to make it in a manner yokuthi ufuna ukuthi uzibonakalisa owenza in an. Hey, brah. You get people like me who don't give a fuck. I do not give a cat's ass. Uthi uyangiphaphela ngivele ngemsamo wakho. Uthi uyaphapha ngivele ngemsamo wakho straight ngqo. Namanje people are still shocked ukuthi how are you able to engage with somebody bese uya where they are. That amazes me. You could be shocked. That tells me you don't understand Msam. That automatically tells me ukuthi awuyazi imimoya. Kodwa wena unamavideo uhamba usitshela ngenzuza ngamakhosi. Wena kodwa uhamba uzositshela ngokuthi imukelo zinjani. Wena futhi udayisa iwasho. Wena futhi udayisa imithi. Kodwa usathuswa ukuthi mawuzokhuluma nami mina ngifika kanjani la ukhona. You are very stupid. You are very stupid. Stupid. Mawucabanga kanjalo. You are very stupid. Ngeke ngikufihlele ngitshela straight mina. You are very stupid. If that's what you think. Okusho ukuthi go and delete all those fucking videos la usiqambela manga khona ngoba uyazi imimoya. Awuyazi. Ngoba imimoya ukuba uyayazi you would understand ukuthi njengoba nani ninakhile lo round leni wakhile lapho kini manithi niyahlala lapho niyakhanyisa lemakhandleleni nenza ini nizocela kwabadala anibaboni ngenyama. You can't fucking see them ngenyama. Abekhe enyameni baphuma enyameni dala. But you are engaging with them through a herb, which is impepho. Not everybody uses impepho, by the way. Or you're coming and you're engaging through nabo with or through moya, which means you understand ukuthi and you accept ukuthi sihuba ngomoya, and they can hear what we're saying through umoya. But futhi wena uzothuswa into elula kanje ukuthi mawuzokhuluma nomuntu ufika kanjani la ukhona, umuntu ubona kanjani lento ulapho, umuntu kanjani ini, uthuswa into esimple kanje.
then shut the fuck up, emoy. But you're gonna get people like me okutshela ukuthi if you've got it, let's dance. It's simple, this thing. If you've got it, let's dance. If ungenayo, shut the fuck up. That's how simple this thing is. It is very simple. If you've got it, let's dance. It shouldn't be difficult. It shouldn't be difficult. Ukuhuba nomuntu. Especially if you claim ukuthi unemimoya. Because if you claim ukuthi unemimoya, you must know very well. Mina mangizokhuluma nawe mina I'm expecting you ukuthi ungitshele ngomsana. Ngoba imimoya ivunguza kuphi? Imimoya ivunguza kuphi? Umoya uvunguza kuphona. Two different things, ne? Singular and plural. Two totally different things, my friend. Two totally different entities, my friend. Omunye akamazi ngisho ubaba wakhe. Akamazi ngisho uyise. Kodwa uzositshela ngamakhosi. Hey baba, hey mfethu. Awumazi ngisho ubaba wakho. Kodwa ufuna ukuzositshela ngemoya yezimukelo. Khona imoya yezimukelo. Do you even know that? Cha. Khona imoya yezabelo. Do you even know that? Cha. Kodwa uthi nomsamo wena. Hayi ngemoya mina ngiyakutshela mina ngenzuza mina. Ngamukela amanzuza mina man. Okay. Unemoya yani? Yezimukelo noma unemoya yezabelo? Chaza. Amanzi amndingi wona enzani? Abalokothi bona bangena kuluphi indawo? Papa. Research. Papa. You're going out there researching, khuluma into ongayazi. That's the problem. Papa. Trying to be what you are not. Bafike kothwala lapha, bafike nama-threats lapha, bafike banithembisa. Hayi, ya, ngikutshela wena. Bahambe nomkhwanazi laba banithembisa. Ya, siwathwebula ingozi yemoto. Ya, bafike onzama lapha bathenga abantu lapha inani akwenzeki. Then bayamangala. None. It's because they don't understand themselves. They do not. All of them. They don't. The moment you understand themselves, you'll understand and realize good. There are boundaries. There are boundaries, my friend. There are boundaries, my friend. And there will always be boundaries. There will always be boundaries. And ama boundaries abakhona, they are set by your own ancestors. Yabo. It's your own ancestors that set boundaries. Kanti yini umthetho? Uyingoma wena. Kanti yini umthetho weshop? Uyinyanga wena. Yini kanti izimukelo zesikhwama? Yini? Chaza. Ngiphi video the other day ngithi mina isikhwama sobunyanga siyamukelwa noma siyathathwa? A simple question. Avuka ama-high kwabanani mina ngiyadelela mina bro. Ngiyadelela mina ngoba yonke le nto engiyenzayo ngiyayazi. Ngiyawazi ukuyilapha, ngilapha everyday ngayilapha ngicimizile. That is why ngidelela. I'm fucking rude because of that. A lousy question. Isikhwama sobunyanga siyamukelwa noma siyathathwa? Asuke umuntu adinwe ini awukwazi ubunyanga obasekhaya, ubunyanga obasesibayeni, ubunyanga obabanikazi besibaya, ubunyanga obasesigcawini, ubunyanga obakuphi esigcawini, ubunyanga lobo. Ask yourself a question. Why is it isangoma siphume sihambe selapha kaMkhize noma ikabani
Uma sesibuya kumele siqale sidlule esigcawini. Ask yourself that question. Don't be stupid wena. Mayisizebuyile lapha esigcawini aziprove ukuthi uyilento athi uyiyona. Aseyakheliwe laphana isigodlo azogodla khona lezi zinto zakhe ezingazona ezala esibayeni. Why? Ungeniswa ubani lapha? Umukelo ubani? Mayisemukeliwe futhi uma bese kuphakama inike useyimukelile ke lento yakhe yomngoma nani uma kuphakama ke lento yobunyanga ngaphezulu kwakhe iphakama kuphi? Esibayeni baba. Ubunyanga abasesibayeni basekhaya. That is why izinto nezikhwama zobunyanga ziyamukelwa. That is why nabo they are saying it kodwa abazi. Stupid pieces of shit. Abazizwa nabo. Abazizwa. That's how dumb these people are. Hey, ngibazi abantu bayilima kanje mina. You are still saying it. Hayi mina ya mina ngamukela isikhwama samkhulu wami. Ha umkhulu wami ngisho nama asho ukuthi umkhulu akade ethakathi. Ya umkhulu wami ade enendlu engangenwa kona. Umkade nani? Zamukelwa imina zithathwa imina ke lezoyikwaba. Hayi. You are still fucking saying the fucking same thing I am fucking saying, you piece of shit. Into ebhekene nani? Nobunyango basesikhaya. Bakuphi esibayeni? Basibayeni ingane yala ekhaya, ithambo lethu lala ekhaya. Ithambo la, hayi ingane kaDudu. Hayi ingane kaJabulile. Ingane ithambo lethu la ekhaya kumele ngoba kunezimukelo ekumele zenzeke. Kunezabelo ekumele zenzeke. Kulezo ikhwama zobunyanga. Lezo ikhwama zihamba nani? Zihamba nonani nohlanga lomhlabathi. Manje ingane intombazane izomukela kanjani ikhwama zobunyanga zala ekhaya? Don't be stupid wena. Ngoba ihamba nohlanga lomhlabathi. Yini uhlanga lomhlabathi? Ihamba nani lento nokusunguleka kwalesi sibaya? Ihamba namasimi ala ekhaya. Okusho ukuthi impande zagogo nomkhulu ezikhona la ekhaya zonke ziwaziwa ilengane. Ngoba umukele isikhwama sala esibayeni sala ekhaya. Yonke into elashwa kulesi sigodi sethu, yonke into elashwa kulesi sibaya la ekhaya izowaziwa ilengane. Yonke imithi ehlanganiswayo ikhubalo noma yini ehlanganiswayo kulesi sigcawu iyawaziwa ilengane eyala esibayeni, hayi ingane zalodudu. That is the reason why bezenzela kwingane njalo. That is the reason why behambela phambili ingane njalo. That is the reason why izoba inesisekelo ingane njalo. That is the reason why leyo ngane njalo iyohlezi ihamba nani nomtsinsi wokuyimilela. That is the reason why. Uma bevele bethakatha lawo bantu vele leyo ngane nayo izohamba kuleyo ndlela yokuthakatha ngobani into ewumtsinsi wakubo vele ngohlanga lomhlabathi la kubo. Uma belapha vele izohamba ngalolu hlanga vele. Ngobani izimukelo zakuphi esigcawini sakubo. Thambo la kubo. Oh. Hey bengazi mkhulu, sengiyabona. Kodwa uzibiza ngenyanga. What bullshit is that? What bullshit is that? Ezinye zezinto kumele siyibeke straight talk. Zikhona mfethu izinto ezikhandiwe, yabo? Zikhona mfethu izinto ezikhandiwe. The reason why. Yazi mawulandela umlando is not only about Zulu people, eh? Umlando ukhona kwaMapedi, ukhona kwabeSuthu, hambo search lapho Khotso, bazokutshela ngoKhotso. Hambe lapha ena kwaMahlubi, ulanga libalele. Hamba ubuza ngalombhemu lo owayevula ulwandle. La, hayi kude. Lapha kwaMabhaca.
Manje, these things you'll not learn about them. They'll not be written down in history. Ngoba belungu don't want you guys to fucking know who you are. Abanifuni nazi imsamiyeni. Abafuni nazi amandla enu bantu abamnyama. Ngeke banitshele. Hamba ubheka lapha amahlubi. Queen Mafu, Sanusi, Sisimame, the very first one. Sanusi, Sisimame, Queen Mafu. What the fuck did she do? She changed the fucking world lapha. Hamba unyuke Queen Zinga. Zonke lezi zinto zikhona. They're there. La eSouth Africa, singaziye kude la eSouth Africa. There's a place like South Africa which was the land of the giants. Do you even know that? Kwasi kodwa ukuphapha ulinda uthi uVan Wyk athi let's us open a book here written by RB van der Merwe. Fuck them, bro. Akekho umlungu owazi umsamo. Akekho noyedwa. Fuck them. Akekho noyedwa. Do you even know that the African elephant can be tamed? Do you know? Do you even know what a fucking lion can be tamed? All these animals were tamed, Baba. We were living in harmony with them. They were tamed, Baba. Come on, Bafethu. Can't be that stupid. The caves, ama caves. Ama caves were not only for the wars. The caves were used for housing sometimes. Were also used for harvesting. Do you even know that? That is the reason why uzofika kwemanye uyabheka khona iy'tshalo laphana, khona namanzi nani, khona ini. They were used for fucking environmental purposes. The caves. Yes, mhla sekufika izimpi ke kwafika ke lezo ikhathi ke lana ukuthi ezinye ke zihambe abantu bayogoya lapha bagonqe khona. Come on, man. Uzibiza ngenyanga kodwa uhlule umsamo. Uzibiza ngenyanga kodwa uhlule into elula kanje. Ulinde enye inyanga ikhulume ukuze wazi ukukhuluma wena. Hayi, fusek wena msunuka nyoko. Tshela mina. Mina ngizokutshela mina. I'll fucking tell you. I'll fucking tell you. Nyanga baba, ubasekhaya kini. Futhi ayigidi inyanga. Ake ngiyicacise nje leyo nto. Ayigidi nje inyanga. Futhi into yasesibayeni iba yodwa. Ake siyicacise leyo nto. Qeda amanga. Into yasesibayeni iba yodwa. Ake ngiyibeke mba. Indlu yokulapha esibayeni iba yodwa. Ngoba iyona indlu esisekelo samasimi ala ekhaya. Unegodla ezu4 wena. Kuneqiniso manje usitshele lona. Ngqi. Bambisa mina. Ngizokubambisa mfana. Phela ukuphapha. Ngizokubambisa. Phela ukuphapha. Iba yodwa fo. Ngoba leyo indlu le ihlatshwa umkhonto. Uhlatshwa ubani lo mkhonto? Ubani ohlomayo isiZulu ke lesikhulumayo. Uhloma umkhonto. Ubani ohlomayo? Ngqi. Ingakho kuba khona izimpande ezidingiswayo. Ingakho kuba khona izinto engamukelekile la ekhaya. Ingakho kuba khona abavikeli bekhaya. That is the reason why kuba khona imithetho yesibaya. That is why kukhona imithetho yesigodlo. That is why kukhona imithetho yokwelapha. Yakini. Yakini. Imagine uzibiza ngenyanga. Kodwa mangithi ngilalela lezi zibongo zakho. Ungitshela izibongo zobutsizwa. Uthi wena ushaya amadoda lapha yana ekuluseni wenza ini nani? Wena unjani? Uziphethe wena.
Esakho isibaya. Esakho isikhwama. Unezikhwama wena. Uneyimukelo wena. Wavele waqhuma etsheni wena wamukela waba nezikhwama nje wena. Kuneqiniso kumele usitshele lona. Kuneqiniso kumele usitshele lona. Ngoba kulezi ibongo zakho kumele usitshele umtsinsi okuyimelela. Kumele usitshele abantu ohamba nayo. Kumele usitshele into oyenzayo. Kumele usitshele ngesigodi sakini. Kumele usitshele ngezimukelo zakho. Kumele usitshele ngokuthi nina nilapha hlobo luni lokwelapha kulezi ibongo zakho. Ebese uyabathakazela labantu kuyibona abanikazi bomsebenzi wakho kulezo ibongo zakho. Listen. Angithi mina Pholoza Mafu inkosana ishingishana somoya mavula kuvaliwe emzini madoda umnumzana amanzi ngqinyeja dubula madubulana into zasizweni yona kinga ngale elapha ngoba ongenakho la ngoba afa soza bekhona khaya mhlophe indoda ephinde yani makwenza kwenzeka umlomo ungathethi bangishandu kandaba mthenga ngokoma 4000 bethenga amahlala ushando nganani nasentendeni esandlweni la nasothini lonkonto ahlale athi cha baba. I've just explained everything there. I've just told you who we are. I've just told you isigodi sethu. I've just told you what we do. I just told you where the fucking gift comes from. See? Sikhuluma into esingayazi. Practical example. Bese uzozibiza ngenyanga ke wena. Imukelo zakho ziphi zona? Uthi unemimoya, okay sharp. Siyabonga ukuthi nemimoya. Imimoya le uthi naye anezabelo noma imoya yani eyimukelo. Explain. Angazi mina ngenwa kini mina. I don't want to be umuntu wakini. Angifuni ube ithongo lakho mina ngihlangana apha. Ngena wakini. Unemoya? Good shot. Oh, even better uma unemoya. Le mimoya nayo eyimukelo noma eyezabelo. Chaza. Chaza phela. Angithi unemoya nje wena. Nemoya wena. Angazi unjani nani. Wara. It shouldn't be difficult. It shouldn't be difficult to explain that. It should be extremely easy. It should be very simple to explain that. Very simple. Hayi. Kunjani? Ngangena umkhulu ngangena ugogo njani? Okay. I go back to my question engibuzile the other day. Uthi unesiphiwo. Uthi wena unesikhwama sokwelapha. Wasemukela noma wasithatha? Chaza. Two totally different entities. Two totally different entities. Isinqumo saphuma kwelamathongo sezimhlabeni sanqunywa bese ke walotshwa ukuthi nguwe noma wena wazitshela ukuthi nje yabona mfethu uma kukhona umuntu wakini oyinyanga ake ngiyibeke ngqo singayigwegwisi lento nangu umuntu wakini uyinyanga and uyimukela into yakhe yomnyaka uyayibona siyamsebenzela nani phuma lapho isabelo somnyanga siba sodwa vo umndenini vo futhi kuba umuntu wakhona la ekhaya ithambo lethu isibayeni ayoza le ntombazana ake ngiyibeke nje ngqo singayigwegwisi no. Nine. That is the reason why ningeke thanda ningathandi ngeke nize nihube nalabo bantu. Whether you like it or not, ngeke nihube nalabo bantu bakhe.
whether you fucking like it or not, khohlwani mfana, khohlwani bafana, you'll never. Wathi ngibheka intwana la, yazi the other day khona umfana la ordered something ne, cabanga ordered something, akazi ukuthi ngizongeza ade kunomuntu ade ngimlapha lapha ngakubo, he doesn't even know. Nami I didn't know uhlala ngalapha. Mangilapha omunye umuntu laphana bese bayangifonela bangitshetse umfana la unje ngavele ngathi hayi no ntwana phuma umnyaka ngiza la. He couldn't believe his eyes. He thought I was joking. Sahlala sasixoxela nomfana wabantu. Kanti umfana dala imhlupha lento yemimoya. Dala imhlupha umfana. And that's the thing here, bafethu. You need to be objective and subjective when it comes to these things. Ngoba fethu kunabantu fethu abahlushwa yiyona. Listen to this champion. I'm going to call this champion now. Le awuthi le iyamhlupha umoya. Strong. He's still trying to figure himself out. I always tell you, ingulo fethu iyashisa. Uyasha umuntu ogulayo. Umuntu ogulayo uphethe ohlushwa emoya impela. Uyasha. It's not just about I was ngikwenzela ibhafu. Bra, I can do this manje. Yabo ngihleli la. Semadladleni manje. I can do this manje ngicimezile ngikwenzela into ethi I was uzogquma ngayo ugeza inani. That shit there. The biggest healing is connection yakho nabantu bakini. This is why uhlala ngizwa ukuthi mina ngene wakini ngifuna ngene emngqondweni yakhe khanda phakathi ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi I am not your ancestor. Angena owakini. I do not owe you answers asemsamo wakho. I don't. Owami umsebenzi ukulapha full stop. They bring you to me ngengulo leyo. I do what I need to do. I represent you to your ancestors. Job done. Bye. They take over from there. You don't need me anymore. I need to get you to a point where you do not need me anymore. That is healing. You are on your own. You're flying on your fucking own. So ngithi la ubana ke kule sekufika umuntu onalimoya engayiunderstanding manje only then. Oh, okay, sure. See? Understand isabelo sakho. Understand what you are. Ngeke mfethu. They will never give you credit. Khohla mfana ngeke baze bakuphakamisa. Yabona babefunda kwena? Nah, wake up wena. How? So that is why they will attack you. They want to eliminate you. Ngathi ungafa, ngathi ungavalelwa ngaba kude nje ungaphindi ukhulume nabantu nani ini ngcola igama lakho ini vele benza njalo because you are nabo othwala lapha bahlanganisa ebaba ngendlela yomsamo. Get it ukuthi namanje uhlanga lomhlabathi anil understand the fact ukuthi ucabanga leyo nto, the fact ukuthi ngicabanga uyothatha amabhabhuni it tells me ukuthi stupid. It automatically tells me that. It tells me namanje ukuthi uhlanga lomhlabathi hayi idolo lo hankana. It automatically tells me ukuthi izabelo nezimukelo hankana akwaziwa. Kodwa kunabantu abayibiza ngeinyanga. Mina nginembuzo baba, mawuthi uyinyanga. Imibuzo enginayo uqala emsamo. Mawuthi unemimoya ulapha ngento eyodwa. Unamafutha wena wodwa nje lapha yonke into. Mangiphethe umbandami la na amafutha akho, mangiphethe ingqoyimani, mangiphethe uzagiga amafutha akho,
Mangiphaka ngihlushwa imimoya futhi amafutha. Unamanga wena. Hawu. Unamanga. Hawu. Imimoya ilashwa ngani? Ilashwa ngohlanga lomhlabathi. Shut the fuck up mawungazi. Namanga. Imimoya ilashwa ngani? Ngohlanga lomhlabathi. That is the fucking reason why kukwazi ukuqhamuka ingane ehlala lela ehlala khona. Abakubo bayithume kuwena ngoba mayisifika kuwena ebese idla impande ephuma kuhlanga lomhlabathi lakho ebese iyalapheka leyo ngane. Don't be stupid wena. How? Don't be stupid. Imimoya ilashwa ngohlanga lomhlabathi. How? Don't be stupid wena. That is the reason why ngisho noma kufika umuntu onoma ikuphi la ikhona uma kuhutshwa ebese abakubo mabemembethe behleli kuya bese bayabhoboka. All right. Okay, good shot. Hayi ke sebeyangidinga ke manje. Inyanga yami enkulu la iyangidinga. Ufuna uzongichatha? Unyanga enkulu. Okay, ngiyeza. Awunyanga enkulu ngiyeza. Unyanga ubani ke wena? uJumaima? Unyanga bani wena? Damn it man. Okay, yes. Athi ngivale. Lungile. I think my message is across. If a message is there, it is what it is. Umnyanga basisibayeni. Isabelo somnyanga sisodwa vo per generation. Niphile njalo yes. Danko.